Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezwa updated ngezinto ezenzeka kwa lemzansi, ungakhohlwa ukuthi usubscribe kule channel and uphinde uklikhe ibell for ama notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma ngohlelo wakuzalo lokho etrenda ku social media. Utrenda ngenye post ayenze ku Instagram wakhe. Le post usuyasho ukuthi usuku lakhe lokugcina emsebenzini. I hope uyayibona lapha escreenini. So abantu abaningi bayibuza bethi hayibo uhlelo ngabe uyahamba nikuzalo kwenzakalani because phela khumbula ukuthi uNosipho noPastor Gwala kunendaba ukuthi bahambe noMaswazi futhi nawe uyahamba kuzalo. Abantu sebethi ke hayibo ngabe nohlelo nawe yabalandela nawe ngomunye lo wabahambayo. Ubesephendula kuhlela ukuthi uyabona lapho futhi uyi-comment ushilo wathi no, I'm not leaving, just done shooting, thank you so much though. Ubeke sebhala lokho abantu abaningi sebeyitshela ukuthi uhlelo uyashiya kuzalo uthi no baqedile for kulonyaka ukuthi beshuthe kahle bathi break ukuthi beshuthe amasinalo uzalo kushuthi bebone nini next year. So abantu abaningi betatazela bethi hayi uhlelo maybe nawe uyahamba kwenzakalani ngozalo. Cha, uhlelo kukhona kuzalo. Inkinga ile post vele nayo ayenzile le post yakhe if uyifunda kahle nayo ayiqonda kahle ichaza ukuthini because iyathusa vele abanga specific kahle ukukhuluma ngani. So ikanjalo ngicela ungakhohlwa ukuthi ulike le video engithi ke nje danke ngiyabonga.